Sanibonani, ninjani? Niyaphila? Asithembe niyaphila mfethu. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Ngiyabonga kakhulu guys ngokusupport channel yami. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga futhi I'm welcoming all the new subscribers to this channel. Welcome home. Welcome to engagement. Because la siya engage siya debate. Umuntu okhululekile ukuthi engage with comment section noma ngayiphi language or engage ngayo. Umkhonto wesizwe wethu sonke. Ngiyabonga kakhulu guys ngakho konke enikwenzayo. If you haven't subscribed ngiyacela usubscribe ukuze ube part of this home ngokugcwele. Ngiyabonga kakhulu. Ngithi nje ake ngidlulise lokho ukuthi izolo mhlambe bayibonela abaningi ivideo ngipostile eMkhondo besihlangene all 79 videos aseMkhondo besihlangene izolo. Siplana indlela eya phambili. Sesizohlala nje sihlangana njalo. Uma ngaphosisi nje noma mangakhohlwanga next meeting yethu izoba nge-5 April. Yes. Sesizoqhubeka sihlangana ngalendlela. Inhloso enkulu ukuthi senze ama program futhi sisebenze sibe segroundini sibe visible kuma videos wethu ngasonke isikhathi. Sisupportane ngasonke isikhathi. Sibe united futhi. Sizama ukulwa noxhekeko olubonakalayo likhona ku-MK. Sizama ukuthi si-unite. Into engasenza ukuthi si-unite ukuba busy egroundini. Sibe busy sisebenzela umphakathi. Sizobonda sisebenzisana ngendlela right. Njoba ke sazi bafethu i-MK Party is a VD based organization. Okusho ukuthi sigxila kakhulu egroundini lethu. Around lapho sivotela khona. Siyamobilize. So sigxile lapho kakhulu njengoba sizwile kwi-video yizolo. Echaza uDeputy Organizer wethu eMpumalanga ubaba uNjabulo Mthabela ukuthi sizokwenza lokhu kuma videos wethu sikhona ukuthi sibonde nabo makhelwane bethu. Yilokho okuzokwenzeka. So nje ngakudlulisa ukuthi kubo bonke ke abangamamember eMK Party South Africa kwangathi bangenza okufanayo. Asikhuthaleni bafethu sihambeni segroundini siyosebenza. Sisebenzele abantu bakithi. Sisebenzele imiphakathi yakithi. Sikhuthale. Okubalekena kakhulu angeke usisize ukuthi siye ukuyokhuluma nabantu sithi abavoteli iMK next year noma bajoyine iMK babe amamember ayo. Ngeke usisize ukuthi sikwenze lokho if labo bantu bengaregister ukuze batholakale kwisystem yase-IEC beregistile ukuthi bayovota. Asifocus kakhulu kuba mobilize sibaregister bavote. Let's register as many people as we can. Sisebenzisa amafoni ethu sithengeni idatha thina sikhonayo ukuthenga idatha. Silekelele ekutheni kuregister abantu bayovota. Iloko nje ngifisa ukusho. Ikakhulukazi intsha. Abantu abasha kwangathi singaya kubo kakhulu. Siyobasiza ukuthi baregister. Ngoba ngiyazi mina ukuthi if umuntu omusha registile ngelanga lokhetho uma sekunale vibe yokuvota uyohamba yovota naye. Yabona kuba nzima ke kakhulu ukuthi uma sekuyovota uthola ukuthi sekwavalwa nokuregister. Umuntu uma sekune vibe yokuvota sengikhathi efisa ukuthi kube nami nje sengiyahamba nalabo abayovota. Uyayibona. So asibaregister nje sifocus kuba register ukuthi bayovota. Sikhona ukuthi sibasize kuleyo ndawo. Kuma videos wethu nje bangishilo. So i-organization yethu is a VD based organization. So asambeni ngabafethu. Ngicangcizelele nje kuloko bekukhulunywa izolo la ebesikwenza eMkhondo ukuthi nani endaweni yangakini asenze nokufanayo. Bafethu izwe ukushintsha izwe lethu kusezandleni zethu. Ngakho ke asenzeni konke kusemandleni. Singalithathi kancane lethuba elivelayo lokuyovota. Ngoba ukuvota kwethu sikhiphe laba abasemandleni manje abehlulekayo ukusenzela izinto esizidingayo. Kusemandleni ethu, sezandleni zethu. Asambeni ke siyosebenza bafethu. Mfoka Mkhonza. Ngiyanibonga kakhulu. Please share, subscribe and comment. Nibe nempela sonto nobusuku obuhle. Ngiyabonga.